sekuJohane 6 verse 28 and 29. Masuka lapho siye kuJakobe okuJames James 4 James 4 verse 3. Amen. Ifunda kanjena incwadi izwi laSabantu lithi verse 22 ka uLuke uMark 11 verse 22 funda lithi uJesu waphendula wathi kubo kholwani nguNkulunkulu. uJohane 6 verse 28 and 29 uthi funda nje uthi bathi kuye singenzani ukuba sisebenze imisebenzi kaNkulunkulu na? Waphendula uJesu wathi kubo umsebenzi kaNkulunkulu yilowo ukuba nikholwe nguye amthumileyo. Basiya la kuJakobe 4 uJames 4 verse 3 uthi niyacela nokho anamukeliswa ngokuba nicela kabi ukuze nikuchithele ezinkanukweni zenu. Haleluya. Inkosi uJesu. Shubile namhlanje. Yizwi leli elivela kuJesu Kristu leli esilifunda kuMark 11 la ikhuluma khona abafundi bakhe ukusho lokhu emva kokuba uPetro bebona umkhiwane owaqalekiswa uJesu usubunile bayamangala usethi uJesu kubo kholwani nguNkulunkulu. Lamazwi ngiyawathanda ngoba aphuma emlomeni kaNkulunkulu kusho ukuthi ngamanye amazwi uma uzokholwa uNkulunkulu kusho ukuthi uzodlula khona ekutheni ukholwe uJesu ngoba uJesu washo lamazwi njengamanje ethi kholwani uNkulunkulu. Kholwani uNkulunkulu. Ukukholwa kwakho ungapheleli nje emoyeni but ukukholwa kwakho akuphelele kuNkulunkulu. Ukukholwa kwakho makuthinte ukukholwa kwakho makufike kuNkulunkulu. Manje into ayimangaza uJesu umethi kholwani uNkulunkulu usho ukuthi kahle noma yinini kholwani uNkulunkulu. Kholwani uNkulunkulu noma yinini noma thiwa udlulapi uJesu ubeke umyalo othini kholwani uNkulunkulu. Kuhamba kahle uthini uJesu uthini kholwani uNkulunkulu. Ilawo mazwi abekwa uJesu kusho ukuthi noma thiwa kwenzakalani asikho isidingo sokususa ukukholwa kuNkulunkulu ngoba uJesu ubekile lo myalo uthi kholwani nguNkulunkulu. Haleluya. Masiya la kuJohn 6 verse 28 bayambuza ukuthi singenze njani ukuba senze imisebenzi kaNkulunkulu. Uthi bayafuna ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu buzwa isixuku mayesiphendula uthi umsebenzi kaNkulunkulu yilo ukuba nikholwe nguye amthumileyo. Haleluya. Uyazi uJesu uma ehamba esemhlabeni bekhuluma ngoNkulunkulu into ebhlungu ukuthi bebengamkholwa yena ukuthi uvela kuNkulunkulu. Yebo bebengamkholwa yena ukuthi uvela kuNkulunkulu obekwenza kube yibheri ukuthi bangakwazi ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu ngoba lo odlulisa lezi indaba uyena oqala kumele bamkholwe kodwa manje usethi no umsebenzi kaNkulunkulu ukuthi nina nikholwe yilo amthumileyo ukuthi nina nikholwe uye uJesu othunyiweyo. Before nize yonke into iqalaphi yonke into mayizoqala kaNkulunkulu iqala ngokuthi njani ukholwe uye lo thunywe uNkulunkulu. Lize lesingisi believe in the one whom God has sent. Umelithi believe lisho ukuthini kusho ukuthi if you believe kusho ukuthi you also accept or you receive. You're not only receiving the word but you're receiving Jesus nezwi lakhe. You're not only receiving what he says but not receiving him fully but you believe mawukhuleka ukholwa
imithi ukuthi lento oyikhulekayo uyayamkela ngenkathi uyiphimisa ngenkathi uyikhipha uNkulunkulu uyayamkela awuyamkeli ngoba isivela. Hallelujah. Kodwa ngenkathi wakhipha ukhuleka unxusa ucela ubonga uwamkela usakhipha. Awukholwa usuqedile ukuthandaza, ukholwa uwamkela usakhuleka. Hallelujah. So uwamkela usenjani usephakathi emkhulekweni. Uphuma emkhulekweni uphuma vele wena uwamkele lokhu ubukhulekela. Manje masifunda la kuJakobe uJakobe siyafunda ukuthi usho ukuthi kuyenzeka ukuthi sicele kabi. Kuyenzeka ukuthi sicele kabi. Usho ukuthi ngabe usho ukuthi kahle kahle masiya kuNkulunkulu uyafuna ukuthi siphinde siqonde ukuthi i-motive yethu yini lento oyifunayo. What's the motive about it? Ngoba uma uthi lento engiyikhulekayo mayifika kumini izithi ngizoqoshela abantu ngayo. Qoshela abantu ngayo yini lento oyikhulekalayo umzalwane welaleli nami nombani okhulekelayo. What is the motive behind ucela lento oyicelayo kuNkulunkulu? Because yabona manje izophinde ibuyele lapha esekuthenini believe in the one who has been sent by God. What does it mean? Kusho ukuthi ngamanye amazwi believing in him kusho ukuhambelana nokumlalela. Hambelana nokumlalela nokuba nesikhathi naye. Having time with him. Having time with him, having time with him, having time with you, because angeke umkholwe ujahile. Angeke umkholwe ujahile. Ngoba uza athi kuMatthew 6 verse 6 mekhuluma uthi no, wena ngena egumbini lakho uvala umnyango ukhuleke uyise osekusithekeni. Yena osekusithe ngoba ileyo ndawo umele uqale wena ubukhulu ubudlelwane bakho noNkulunkulu. Kuluma sihlangana vele ubudlelwane bakho vele bunjani bumandla noNkulunkulu. Bumandla ubudlelwane bakho noNkulunkulu. So manje uma wena uwedwa ungenasikhathi noNkulunkulu uzobana kanjani isikhathi sekugcwele? And yabona ngoba kuzokusiza ukuthi noma kuthiwa igcwele i-congregation kuyakhulekwa na ukwazi ukukhuleka umthandazo ofika uNkulunkulu kungathothi manje usuthola uyaduka bese ukukhuleka awusazazi ukuthi ukhuleka uthini but ukwazi ukukhuleka ngisho uphambi kwabantu. Amen. So manje ilezo zindaba uNkulunkulu azidlulisa namhlanje ukuthi no bazalwane yonke into iqale ekuthenini that we believe in the one whom uNkulunkulu amthumelile. Sikholwe uye lo uNkulunkulu amthumelile. Usethini uJesu uthi have faith in God. Usho ngamanye amazwi if we believe in Jesus sewuqalile umsebenzi kaNkulunkulu. Uqala ngalo ngokukholwa indodana. And mayeqala ngokukholwa indodana kusho ukuthi ngamanye amazwi God delights. uJesu uNkulunkulu uyajabula ngoba phela uyayikholwa indodana. uNkulunkulu uyajabula ngoba uyayikholwa kusho ukuthi ukukholwa kwakho it's in the right place because into thina ayibeke kuthina uNkulunkulu it's faith. Igrace ngakuyena but igrace kuyo uNkulunkulu but thina uzathi kuLuke 18 ozokuthi ngabe mangibuye ngizokuthola yini ukukholwa. Igrace kuyo uNkulunkulu but ukukholwa kithi thina so ngamanye amazwi again ukuthi sibe nalokho ukukholwa nakho it is grace on its own but on our side it's singaphelelwa ukukholwa indodana. Ngaphelelwa ukukholwa noma singazi sixove umusa nokukholwa. Yes umusa unikwe thina ukukholwa ukukholwa unikwe thina ukufuna ukubona kodwa yena asehlisele umusa wakhe. Yena uyasehlisele ukukholwa kwakhe but mase cabanga esehlisele ukukholwa kwakhe umusa wakhe ezothola lokhu ukukholwa kuwe. Uhlangane umusa wakhe
nezwi olugcinile ophela sasafuna sithi ukukholwa kuza ngezwi. Hey, yeah. Ukukhula kusho manje khona izwi olugcinile ngaphakathi nalomusa kaNkulunkulu owela kulokhu ukukholwa kwena ngaphakathi. uNkulunkulu uyathokoza ngalokho. Hallelujah. So ilezo zindaba nje uNkulunkulu asehlisela zona namhlanje ntambama sekuthenini ngoba sisiye ukuthi have faith in God. uJesu osho njalo. Uma ufuna ukwazi umsebenzi kaNkulunkulu, umsebenzi kaNkulunkulu ukuthi wena mina nawe sikholwe yilo amthumileyo. Mase sikhuleka kuyena sibheke imotive ukuthi lento sikhulekelelana. Usho ngamanye amazwi bazalwa, uma ukhuleka dlula entweni oyikhulekelayo. Uzothini ukhulume noNkulunkulu. Umthando ungapheleli lento oyifunayo. Kodwa umthando wakho awudluli focus ayidlule kulento oyifunayo ifika kuNkulunkulu because wena you have a relationship with God. Ophethe lento oyifunayo. So manje akwazi ukuthi ubudlelwane bungaphelela kulento ephethwe uNkulunkulu ungasafiki kulo onobudlelwane naye. Kanti futhi mafika ubudlelwane bakho makufika umthando ufika kuye une relationship noNkulunkulu for ubuyena nje. Ubuyena nje besides ukuthi uphetheni. Besides ukuthi uyini akwazi ukuyenza but unobudlelwane nawe. Usho ukuthi umthandazo lapho. Ngoba nje uma ake ngithi khona engiyikhulekelayo umthando njalo always based lento engiyikhulekelayo. Uma angisho ukuthi uma ungasakhulekeli ngoba usuneglectile but when you have a relationship with God, you have a relationship with God. You have a relationship with God. And ilento emqokwa, elento emqoka. So ngiyazi sonke siyakhuleka kodwa asidlule lezi esizifunayo sinamathele kuNkulunkulu. Yeah. uJesu uthi have faith in God. Not in these things. Not in have faith in God. Yeah. Have faith in God. Yeah. Yes. So ngasusa isikhathi uNkulunkulu akangiphendulanga akaphendula. Have faith in God. So ilezo zindaba nje zikaNkulunkulu namhlanje intambama eyikhuluma ngani ngokukholwa. Yes. Nokuthi masithi believe in him, believe in Jesus, mamukele. Wamukela kushoyo, wamukele naye. Ungamamkeleli ukuthi kwazi kwenza ngoba lapha uJohn 6 yila asuke khona anzile kimi ngoba nibona amasazo nize ngoba nifune ukubona izinto nabona nani azathi ningasebenzeli ukudla okubolayo. Yayibona indaba isuka lapha indaba bese bayambuza ukuthi senze njani ukuze senze umsebenzi okusebenzisa siyafuna usebenza ukuthi no umsebenzi kaNkulunkulu ukuthi mina nikholwa yilo amthumileyo. Yonke into umsebenzi kaNkulunkulu ugcwele kulwamthumileyo. Yeah. Awukho ngaphandle kwalo mawuphethela uphethe ukuphelela konke. Uphelela konke. Yeah. Phela ngoba uthola ukuthi isikhathi mayisuka ukumkholo uthola so frustrated ngoNkulunkulu. Frustrated ngoNkulunkulu. Yabona? Uyamthandazwe but frustrated ngoNkulunkulu. Usuyaguqa nje phela kayaguqa kodwa inhliziyo yakhe ayikho la. Ingakho sesinomhlaba zalwane ubudlelwane noNkulunkulu. Dlula kulento le dlula lento edingakalayo kule season. Dlula kulento edinga kulese but ukhuleke unamathele uNkulunkulu uyezwa. Lezi zinto esesandleni sakho azinamadlebe uNkulunkulu ethi indlebe yakhe ayivaleki ukuthi angeke ngezwe. So indaba ilapha zalo ukuthi ake sinamathele masikhuleka sikhuleke umthandazo kaNkulunkulu. Sibusa uNkulunkulu. Phela lezi zinto ezisesandleni zaNkulunkulu zibekelwe thina. Hallelujah. Kumele zizokuye izona ezilandela ethi uthini first seek the kingdom of God and his righteousness and all these things shall follow. But manje thothi wena ugijimisa into okumele kulandele yabona. Yayibona indaba. Yayibona ugijimisa into okumele ilandele wena. Yayibona indaba. So manje ingakho uthi have time with God. Number 2 wenza umuzokhathe ngibhizi umsebenzi but uphiwe ubani umsebenzi. Make time for God. Make time for God in your business, man. If you are busy, make time for God. Make time for God. Make time. David made time for God.
bofunda amancwadi emahubo, it's one of incwadi ende eBhayibhelini. He was a king, but he still had time for God. He still had time to praise God. He still had time to pray. He still had time. So manje, we have no excuse. We have no excuse. We have no excuse. We have no excuse. So lezo zindaba uNkulunkulu azehlisayo. Paul and Silas, they had faith in God. In that cell, in that prison, they had faith in God. They didn't worry about ukuthi bavalele bashayiwe, but they had faith in God. They had faith in God. That's today. Khulunywa lezi indaba ukuthi let us have faith. Asitshela izinto mhlambe abangakaze bona batshelwa zona ngathi izinto ezintsha. But yinto nathi today let us have faith in God because Jesus said so. No, I don't. Jesus said so. So ilawo mazwi uNkulunkulu awehlisayo namhlanje ntambama ngiyethemba ukuthi abazalwane babusisekile egameni likaJesu Kristu. Amen. Siyabonga kakhulu namandla ngendlela emangalisayo. Kuningi nje ngikubambile ngicaphunayo ukuthiwa ke asakhele ukukholwa kuNkulunkulu. Siphinde futhi ngokunjalo sifuna umbuso kaNkulunkulu ukuqala. Konke okunye kuzobe sekuyalandela. Inamandla ngendlela ongakazi uyibona. Uyabuka ke nje ukuthi esikhathini esiphila kuso izinto nezintshumayelo eziningi ezishwayelwayo kulesi sikhathi si contrary to that eziningi zithi funa imoto, funa umuzi, funa imali eningi. There's much less of intshumayelo ezithi ake sifune uNkulunkulu nokulunga kwakhe konke. Sifuna uNkulunkulu and his righteousness. Ngoba righteousness yona esiqondisayo. And ukulunga kukaNkulunkulu nokufuna uNkulunkulu une double portion. Kwenza ukuthi lezi imoto nemizi esiyifunayo isilandele. 2 siphinde sibe nokuphila okuphakade futhi. Uyabona into enjalo sikwazi ukuphila nakuleli. Kanti ihefana yokufuna izinto kuphela singamfuna uNkulunkulu. Usizo singenzeka siyithole. Kodwa noma singayithola ukuphila okuphakade singabi nakho. Kwesikhathi sigcine singayitholanga ngoba sifune into wrong. Esikhundleni sokufuna into right okuNkulunkulu. Yabona usasho lapho yabona ufunda Isaac, Abraham, ufunda ngoDavid, ufunda ngoSolomon. Kunezinto abangaze bayicele uNkulunkulu. Exactly. Yabona akaze bayicele iwealth. Yeah. Into mozofunda amahubo uDavid uNkulunkulu ngifundisa indlela zakho ukulunga kwakho. Yini izathu bengacela ngoba uNkulunkulu wayebathembisile. Vele. In fact wayengathembisanga nanabo even percent kodwa uAbraham wayemthembisile uAbraham. Kanti yabona usefeza lesithembiso. Ufeza lesithembiso ke manje ukuthi that's why bebe ungatholi bexakekile bekhathazwa yini ngoba manje izwi laliphumile kwakudala ukuthi lokhu kuzowela ezandleni zethu. Yeah. Yabona indaba. So manje linda ukuthi into njengabantu baNkulunkulu into akahlahle bathuka siyayijulele siyenza ukulunga kwakho uNkulunkulu. Sithi silungisise inkosi. Ithi abundance ifika izinto but uthothi zihlangana nawe ulungile noNkulunkulu. Ngathi lihlangana usiyabaleka. Inkosi njalo nokufika kwezinto ungalungisiswanga uNkulunkulu ungamfuni uNkulunkulu. Injalo. Yeah, kuyihefa abanye they end up even baze balahlekelwe na uNkulunkulu. Balahla uNkulunkulu ngoba nakho usenezinto manje akasakwazi ukuzinike khona umthanda enguthandayo ukuhana umecela umntwana kuNkulunkulu uthi uzonikela ngisho ngawo uzonikela ngaye kuNkulunkulu. Yabona into enjalo manje ke into ekhona manje ingozi ekhona umuntu ongalungisiswanga hayi angayithola into kodwa nje bese futhi kuyamlimaza ebudlelwaneni bakhe noNkulunkulu, which defeat the whole purpose ngoba ukubaleka kokwehla kukaKristu Jesu ukuthi abantu basindiswe bafinyelele kulazini iqiniso. Angithi wena baba Macingwane no uba nesikhathi noNkulunkulu kuyaye align impilo yakho align nomthandazo wakho ngoba kungenza ukuthi uyakhuleka into
econtradict icebo likaNkulunkulu ngempilo yakho. Nkosi uJesu. Utho manje akusazwani uNkulunkulu ufuna siyele uthi Niniva wena uthi Tarashish uyozugwinywa inhlamba. Ugwinywa inhlamba. Mhlawumbe futhi ugwinywa ngaphumi. Ugwinywa manje ile nto uthi ukuhlala noNkulunkulu kuyasiza uku-aligna ngoba uthi ngoba masikhulu abantu sithi sinamaphupho mayengenzakalanga lingenzakalanga ungacishe uyilimaze ngithi alenzakalanga cishe ungasayiphila impilo yakho ngithi ayenzekanga lento wena obuyifuna sekwenzeka le uNkulunkulu ayifunayo yayibona so manje uthola sewulimele unesilonda sokuthi izinto azenzakalanga ngendlela yakho obufisa ngayo uthola manje ayisekho into okwazi ukuyenza ngoba impilo yakho it was basically channel ukuthi mangenze lento mayengenzakalanga impilo iphelile kanti that's why uma ulohlala noNkulunkulu kuyasiza ukuthi impilo yakhe uNkulunkulu ayi-align impilo yakho ngoba kunencwadi la uPaul noSilas lithi iBhayibheli khona babebheke khona but lithi umoya kaJesu Kristu wabavimba ukuba baye kuleyo ndawo so manje kuyenzeka mozoyi-align noNkulunkulu even umoya kaNkulunkulu kaJesu mawukuvimba ukwazi ukuthi ubuye without ukulimala la ujonge khona la ubheke khona haleluya wazi ukuthi uNkulunkulu in charge kule ndawo ngoba nayo into ebaluleke kakhulu ukuthi uzinika isikhathi ngiyazi ukuthi kubhizi but zinika isikhathi kanti mosulambile uyazenzela ukudla ngesikhathi uhlale phansi udle but nawe zinika isikhathi so nawe uzifide ngokamoya ngiyakubona mhlambe ukuhlaba but uzinika isikhathi it's possible and yazi the thing ukuthi uNkulunkulu yazi unesikhathi futhi not in his grace sibe nesikhathi for yena yabona sibe nesikhathi for yena and umoya ongcwele is there for that ukuthi sikwazi ukuthi sisindisiwe ukuba sikwazi ukuba nesikhathi noNkulunkulu sikwazi ukukhuleka ngaphandle kwani uthi sibe nokwesaba sikhuleke ngeconfidence kuNkulunkulu so manje ingakho ukuthi uziphe isikhathi ngoba awukhuleki kahle uma kungavumi enhlizweni ngiyakuba ngathi uphoqiwe it's time ukuthi sikuthande ukukholwa kwethu uthanda ukukholwa kwakho ukuthanda ukukholwa kwakho so yilezo zinto zanamhlanje intambama uNkulunkulu asehlisela zona bakithi amen. No siyabonga kakhulu Nkosi yami sengathi nje inkosi ingawuthela umusa njengamanje ke sizothi nje hulukuqo engomeni bese ngicathi ke